Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezithembu siyaxoxa. Ayikho into entsha ukuze ungabambezeleki masuxabana nami. Siyaxoxa nje. Nayi into esho baba uMseleki kuSibindi. Sikhulumile before. Sorry. Obekwenza ukuthi ngikuphindeke kwenye ivideo ukuthi hayibo uSibindi kwenzakalani kulama video akhe bengiwabonile asedlulile kamavideo kaSibindi angithi uSibindi bekhuluma ke lobechaza izifo khona umbuzile kodwa kule interview wayebuziwe ke khona nakhona sazi ukuthi bambuzelani waphendula uthi ke ubaba uMseleki kuSibindi ungashadi nentombazane enengane. Okwami akusikho ukuthi ngivumelana nalokho ukuthi ungashada intombazane enengane because umshado uzofikela noma ubani ofanele umshado ngaleso sikhathi. But into engayi-understand lesikhuluma ngayo mhlambe nento futhi efakazela lesho ubaba uMseleki because kukhona ukuthi into uyiphike kodwa ubuyenza noma ungaboni. Nangu kumanciweni uvuyo umove on ukomunye umuzi right manje because useshadile nobani no Chef Xolani ngikhohliwe isibongo sakhe kodwa Mr S or Mrs S. Uvuya ngithi uqale elinye page empilweni yakhe noma simazi ngothando nesithembu nezingane zesithembu thina. Why kuzoba nento entsha eyenziwe uvuyo i-comment section ama-supporters kavuyo ibe nento yokuthi loya mfana yazi ukuthi yini strange ngaloyo muntu othi loya mfana uyena ozothi umnyeni kavuyo uyadelela kodwa uwo omdelelayo uyabona ukuthi le post ingani isithombe ke asichazisile ukuthi kwenzakalani uyipholele waye ungasho ukuthi waze wamuhlwa wazogqoka kahle iphelele lapho wena i-obsession yakho like wena uyi-supporter the biggest supporter kodwa you are so confused ngale ndlela yokuthi enye page le but ulethe izinto zakudala wenza lento adishiwe ubaba uMseleki wena mase uyama futhi ucreate drama wena mase uyama ezifu ukukhona oqale lokukushisa. Uyaphi uSibindi kwi-post yey'nwele engabe uthona siyithatha lezi iy'nwele because uzosupport. Hayi mina kazi ningihlulile futhi angazi ngizama ukubamba ukuthi le nto yenziwe uSibindi yini ukuze ngizo-understanda le drama because icacile into uzigqokele kahle uzipholele wayengasho ukuthi wazi wamuhle ngiyayithanda le dress uyithengephi plug us lezo zinto nje ezwakalayo ukuthi hawu kuyahanjwa kuyamove on kuyaqhubeka ngelinye page wena ufuna ukufaka uSibindi njalo wena uletha ubaba wengane njalo mase uyama masumile lapho usufaka ubaba wengane utirelo this and that. Hayi guys ngeke ngisho ukuthi lengane yamalume lapha eMzansi ezansi emzombini sanganise kanje uyazi ukuthi kuno husband omusha owawusikholwa leso story ukuthi kuno husband ubona ukuthi mhlambe sibanga umsindo ngoba siyaphapha ake sithi ke awukholwa ke umsaphi lona ileyo phela inkinga manje lento lena angisayiqondi kahle inhloso yini wena futhi uphinde ubuye uthi ngapha kuleli side kwenziwa lokhu ukuhlabekisa uvuyo but wena usepageni kavuyo ubona kahle uziphethu lavuyo lapha ya ekhoneni akekho uSibindi ayikho nje into ethi Sibindi ayikho into ethi impumelelo ayikho into ethi baba wengane uzofaka ubaba wengane. Niyibona ukuthi njani guys mase kuthiwa ke oma bengane niyakwenza nina nifuna ukuzikhulumela kodwa izenzo zenu azikhombisa ukuthi lento enishoyo iyiqiniso. uSibindi uyapi kwi-post ye-happiness yini nokungazi kahle uyabona ukuthi kumayelana ney'nwele isithombe lesi kupholiwe hawu bungeke uze ukubenzela maku uyaphi uSibindi
ngoba usibari we-country uzowafunda lama-comment. Ubani ongahloniphi usibari wakhe manje? Hhayi, naze nadideka yazi indlela engidideke ngayo ngathi ngiyaze ngenza ividiyo ende ngihleke ngoba lento ngiyayibuza ukuthi kanti ikuphi okukhona ikuphi okungekho. Uyabona nto ukuthi ubhuti use-move on, sibuyisa kithi-ke eduzane. Ingane iyafika iyavakasha ekhaya because izovakasha ekhaya. Awulobo uqhanda wena uthi uma wakho unjani, ubuze enganeni uyifunani indaba zama wengane? Ngoba phela uma wengane uphumile la ngezathu ezimenza ukuthi aphume. Okubalulekile ukuthi ingane ayithole uthando. Ingane yenza njani? Ayithengelwe iy'mpahla uma ngabe uthi ingane izonibona ngama-weekend. Wena ulobu unamathele. Hawu, angiyazi lento. Mhlampe yimo wrong. Ningitshele uma ngi-wrong phela mhlampe angiyiboni ngoba mina kimi ngiyayibuza ukuthi hayibo, why? Usho ukuthi awusiboni nesicathulo ukuthi sihle kumane uthi ngicela ukubuza ukuthi isicathulo lesi usithenge kuphi? Uphume kulo ngoba lo ubaba wengane. Wena uyamnamathisela. Mase umnamathiselile futhi sekuyaqala ukukhulunywa ngaye, hhayi akahlonishwa usibali we-country. Kunkosikazi kaSibali we-country, ubani obelesele indaba kababa wengane? Umfakelane la engangeni khona. Nakhona manje ngithi nje njengoba kuyenye indaba siqhubeka ngenye indlela. Why wena ufuna iy'mpendulo? Wena yini indaba ufuna iy'mpendulo? Hayi guys, ningehlule yezwa? Ningehlule. Hawu. Cha, ngaze ngahlulwa into engakhulumi. Ngihlulwa ukuthi mina ikuphi kanti oku-understand-ayo. Umshado ubonile, lobola celebration uyibonile. Usibindi uyaphi? Ngoba phela manje asikwazi ukuthi thina sithi awu wengane wena ususele njengobaba wengane. Eyakhe indaba awukubuyele kubazali bakho ukuthi kuxoxwa kuthiwani-ke. Seyifika kanjani? Ngendlela enokuhlonipha ngoba manje kunomnyeni. Bayafika bayi-group bawu-20 egameni lokuthi siyasapotha, egameni lokuthi sikhulisa omunye wesifazane, ubaba wengane la engangeni khona. Why? Nina nimenza igugu sibindi, uma futhi sekunakwa sekuyaphendulwa ngayo anisafuni futhi, kanti injani leyo nto leyo? Yibuwe gayizeni, mina angazi noma nibona kuyiphutha yini kungafanele, okufanele yilokhu enikuphoqayo ngoba phela bahlukane phambi kwenu nibonile behlukana. Baze bakuconfirma, baze bathi ngisho i-TV show iqala bese sikade siqedile. Kodwa kusho ukuthi-ke bekunomsebenzi okufanele bewenze, bavumelana ngokuthi bazosebenza kanjani. Sekumele ufixe agijime-ke behind the scenes engazi ukuthi ngiyotholelwa ubani ukuze-ke manje ngithi phela nayo indaba eqondile. Ngoba ngisho i-TV show siyiqala ekuqaleni yawaveza amanga. Ngathini-ke? Ngathi mina ngibuye ngakuthanda ukuthi ngikuphendule into eyodwa kodwa ekuqaleni yawaveza amanga. Yileyo nto leyo engiyibona ekuqaleni ngathi hayi asiyilinde iphele, ngifuna uma siphelile siyiqale kabusha lento ukuthi kanjani. Kuyona yonke into abayikhulumile ngoba ibishayisana. Kuthi-ke uma sebenza ama-interviews sebeyasho ukuthi hayi bekwenzeka ukuthi okay fine. Kuyazwakala. Ngoba uma sesiconfirm izinto abayikhuluma ku-TV show silandela ama-episodes. Phikisana konke. Ukuthi kanjani ngale period kwenzeka ukuthi kanjani ngoJanuary kunje ku-social media manje nithi. Sesithi-ke sihleli ku-TV show ibhizinisi labo basayina ama-contracts. Kodwa-ke i-reality abasekho ndawonye. Nangiya uSisinonto uyazi ukuthi bekungeke uze kube njeni kube yilo yamfana. KunoSibali we-country nje manje kuleli page ofunda lama-comment. Kanti le excitement injani? Yini kungayifaki ku-DM? Ngoba phela manje uyabuya futhi Sisinonto uyacomplaina akahlonishwa uSibali we-country. Ayibonela guys, ezinye izinto angizazi yimi ohlulwa yi-social media. Ngoba manje ifana lento ngokuthi wena uhleli nodade uyazi ukuthi akasathandani nobani usesemshadweni kodwa lobo umbelesele.
umbuza nge-ex. Like athini? Why ungasupporti lento ayenzayo? Ha? Nina niyizitha zabhuti niyamphakamisa kodwa niyizitha zakhe aniboni. Ngoba phela manje egameni lokuthi sithi wesibindi thula-ke. Wena wehlulekile, thula. Nakulama interviews ngathi ungazama ukuthi uthi ngicela ukuthi sivale le chapter ngoba vele sivaliwe ungabisaba nempendulo usuwenzele egameni lokuhlonipha. Sidluleke kusibindi iqondile into esishokela ukuthi thula phela. Why uzobelesela igama okungasafanele ukuthi uliphathe kaningi? Awuboni ukuthi lento yakhe sihambisana nokudelela. Le ibheke kusibindi. Yezwa? Uyafika-ke uyisupport. Kwipage labani likankosikazi kabani kaXolani kaChef Xolani kaBhuxolani wena uthini? Usibindi wenzeni? Ayibe private ke sengiyanilawula. Sengiyanilawula ngoba phela ngibuye ngikhulume ngakho khona lokho kodwa hayi. Jiki uSibari akafiselwa okuhle, uSibari akahlonishwa. Wena umqhathaniselani nobaba wengane? Umqhathaniselani nomfana? Noma ngabe yini kombiza ngayo uSibindi, umqhathaniselani naye? Ngithi iyo phela lento edushiwe umseleku laphaya siyinqaba. Siyinqaba laphaya kuthando nesithemba ukuthi hawu why bezobuka ngeso elitheni oma bengane? Why kufanele kube njalo? Ngoba bazoyikhethela nabo. Yini uzoze kuthiwe uma wengane ubuke ngendlela ethile? Ezifu manje kukhona la ulimele khona. Ezifu umqondo wakhe unjani? Nina nenze njani manje? Nithatha lo mfana ubaba wengane wasala ubaba wengane nimenza igugu. Nimenza kanjani igugu? Akangeni ndawo kwipost ehlangene nobuhle. Ayisho ukuthi wazi wamuhle. Isho ukuthi ngiyayithanda ingubo yakho. Khipha leli igama. Feni ngahloniphi nina mase niyakhalaza futhi. Ngoba phela yini eningahloniphi? Indaba zaSibari, eyindiza le neyindiza le siyizibile ngoba umuzi nomuzi uneyindaba zakhona. Samzibela ukuthini? Yena akayena usaziwayo. Uthe futhi akafuni kuba usaziwayo. Kodwa kuthi kunjalo-ke sigweme indaba zikaSibari, sigweme ukuthi uzosibiza la esinabo abameli, siyamziba-ke yena. Nangu-ke uVuyokazi uyabonakala ukuthi uyaglowa muhle, wena nje uhlulwe ukuthi umncomo. Ngoba ushiso ukuthi iwusibindi hayi nani ngeke abafana nabakukumeza. Kanti yini? Uyabona ukuthi akekho ndawo umbona kuliphi khona? Kunje ngoba uphumile bhala ku-DM. Yabo? Vele ubhale ku-DM. Bhala ku-DM-ke lokho ngoba lokho kungasukuthi kudinga ukuthi kube private. Athi uyafika-ke ngapha uSibari afike hawu ama-comment ahambisana nokuthi siyayithanda lento enjena sizokusupporta kulokhu yini oyofuna ukuyenza kuphela. Leyo ayibizi. Manje ninenkinga nina nifuna ukulwa, mase nifuna ukulwa nifuna ukublame uTirelo. Indlela nimnake ngayo uTirelo kuhuyo sele. Wena uthi usele endaweni e-wrong kodwa umnakile. Hayi hayi ngiba confused nami. Ngize ngiyisola nokuyisola yasho ingane yathi anti akukufanele ukuthi ukhulume ngabantu lapho ko-social media. Nami nguye ngiyayijaja ngoba ezinye izinto ngisayibuka. Hayi kanti le-social media bezwangenza ukuthi ngibuke izinto ey'ngaka. Hayi bakwethu ngeke. Uyazi ukuthi wekazi ngiyanitshela uzoyibona lento ukube loya umfana loyana siyazi ukuthi umfana ubani uSibindi. uSibindi uyini? Ubaba wengane. Akasale phela ubaba wengane. Akasale. Sengize ngicabangisa indaba kaDiwe engicasula laphayana elobebelesela ukuthi uzombona nini ubaba wengane asakhulunywa ezinye izinto basazama umshado bayaqala uyo lobe efaka ubaba wengane kuyonke equation nangu ubaba wengane. Daba yena ngiyazi serious.